Siyisizukulwane esibi. Siyisizukulwane esibi safica uthando olungaselona uthando selwaba imali. Uthando selakhiwa ngesisekelo semali mangabe ungenamali wena uthandwa siyisizukulwane esibi. Kwala noma sifika kubona sithi socela uthando singabe safica ngisho amanenjalo siyisizukulwane esibi. Engikucelayo kuwena ngicela ungikhombise uthando. Anginendaba noma ungaphithenda. Inqobo nje uma ngabe ngijabulile mina ngizokwenza isiqiniseko ukuthi uhlezi ujabulile. Ngoba ukufika kwami kuwena inhloso yami ukubona ujabulile. Angifuni ukuhlukana nawe. Uma usuthatha isinqumo sokuhlukana nami ngicela uhambe nenhliziyo yami ngoba iyona isizathu sokuphila kothando lwakho ngaphakathi kimi. Kulungile noma ungadlala ngami, kulungile ngithathe ungeze ibhola lakho udlale ngami ngize ngiphantshe usungifuthe uqhubeke futhi udlale ngami. Konke lokho uma ungiyenze ngikubone ngamehlo enyama kulungile amaqaphela ami nje inqobo mangabe ngikhohlisana ngokomqondo ngazi ukuthi ngiyangithanda. Angifuni ukuphila ngaphansi kwesizukulwane esibi ngizonda omunye umuntu ngenxa yokuthi wena wangisho uthando ngicela uthando. Siyisizukulwane esibi. Sanibona. Lolu bingelelayo i-social report mina bentandane nenhliziyo ephukileyo cha bafowethu phuma nonke ngomningi benge siyamema lapha ebhuthweni ihall bayazi-ke sakhelane nabo Nongoma Hlabisa Hluhlu siyamema bafowethu uyangena nje ngethethi lakho bafowethu kuzobe kukhona onke amaciko ongawacabanga siyabonga. Njengoba seshilo mfowethu nge-30 wena siyona bafowethu asipheli lapha ebhuthweni hall. Aba-around Hlabisa Nongoma Hluhluwe bebe khona ingane zakwethu kube kunyiwa kakhulu athi amathishu.